Phinde sabuye futhi njengenjwayelo udaba olwamaphupho kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe ngokhesekile kwi-channel igama ke mina ngupastor WeNingi sibheka udaba lwamaphupho namhlanje sobe sibheka iphupho la liqanathi sindane uthi ke amen ukuphupha ke la inja emnyama ikuchamela so into yokuqala ngifuna siveke la ukuthi uma uphupha ubona inja emnyama one kungaba uphawu libika ithongo elibi noma umuntu omubi ongathembekile futhi onobungozi noma kungenzeka njengamanje umuntu obhekene nencindezi ke enkulu empilweni. Okwesibili futhi uphupha ubona inja emnyama uphawu ngabuyela ubika ukuthi mhlawumbe wena usondelene nomuntu omubi futhi ongalungile kepho zenza usilungile ebusweni bakho. Asivale sithi ke uma uphupha uchanyelwa inja emnyama noma uchanyelwa inja ke in general lolu phawu lubika kakhulu lubika la ukuthi kunomuntu osondelene naye wena omubi obele umqaphele ngoba ukugadla ngesichitho noma kuzama ukugadla ngesichitho empilweni. Siyabakhulu kakhulu ukusubscribe ku-channel yakho ubese ulike le video le uhamba ubuka nabafile sisesikhathi sendlule nakho ufika ulike ngana kuyiloko kuyosiza kakhulu ukuyikhulisa i-channel kodwa ke aphinde ngikumeme futhi sekuyisikhathi sokuthi mhlawumbe ningavakasha mhlawumbe enkonzweni nizivakashe nasenkonzweni ngomgqibelo kuyobe kuyumhla ka-20 ku-August ngizobe ngilapha sizobe sishumela bandleni i-Victory Restoration Fellowship lapha ke block 18 KK 18 block KK Soshanguve next bathi Bathu Plaza la sobe sikhona khona sishubela ngehora lesithathu nambamba kuya kuhora lesithupha ebusuku sobe silapho ngafiyela uzolalela nje intshumela edlala ngezwi likaNkuluNkulu silendlala ngendlela efanele kodwa manje mina ngithini uNkulunkulu ekubusise.